Sasibuyile ke mlaleli namaphupho nezincazelo zakhona. Ziningi ke izincazelo zehlukahlukene kanti ke namanzi anezindlela zawo ke zokuma ezingafani. Ngizoqala nje ngikuchazele ke la ngamanzi ukuthi ke amanzi nje ewodwa wona asho ukuthini ukuphupha amanzi. Okokuqala nje sikhuluma ngakho inhlambuluko. Amanzi ke uma waphupha ke ephusheni uwabona nje impela asho inhlambuluko noma kumele ugezwe noma ke khona amandla okumele uyowalanda khona emanzini noma inhlanhla yakho isemanzini. Uyayizwa leyo nto? Kungenzeka ukuthi ke inhlanhla yakho isemanzini noma kumele ke uyogeza imimoya ekuwe inhlambuluke. Kuyenzeka ke kwesinye isikhathi kuthola ukuthi ke unesithunywa samanzi noma umndawo aphansi emanzini noma ke kwenzeka ukuthi ke unobizo lasemanzini kodwa ke akusandile ke lokho kokuthwasa ngaphansi kwamanzi. Okunye kuyenzeka ke kubike isisu. Ukuphupha amanzi kuyenzeka kubike isisu noma inhlanhla nokukhanya ke kwezinto kakhulukazi ke maye ecwebile amanzi asho inhlanhla. Uma engcolile ke amanzi kusuke kubika ke ukubike lokho kubika nje into embi uma ke engcolile amanzi. Kanti ke mlaleli kumele ukwazi ke nakho uma ke kuyikuthi ke amanzi ulokhu waphupha kuphindelela lokhu waphuphe njalo ke amanzi angeke futhi uzuyeke ukuwaphupha uzuwenze ke lokho abadala ke abakutshena khona ukuthi hamba uyokwenza. Njengamanje nje ubuphupha iphuphe kanje inhlambuluko udinga inhlambuluko kuzomela uyenze leyo nto usingayizibi izinto esitshela abadala njengoba uphupha amanzi kanje uma ukuthi ke lelo phupho liqondene nenhlambuluko uzomela uwenze njengoba besho ngoba angeke uzuyeke ke ukuphupha ngamanzi. Kungaba isedamini noma kwimpophoma noma kwisiziba noma emfuleni noma olwandle kuya ngawe ukuthi ke iphupho oliphuphile libe kanjani. Usungabeka ke lawe mlaleli la ku comment section ungitshela ukuthi ingabe iliphi ke iphupho ofisa ke ukuthi ke silichaze ngokulandelayo.